Kula mzuwana ngikubona, oh mina ngasho ukuthi uthando lakho liyanginqoba. Ngikhumbula mzuwana ngikubona, oh mina ngasho ukuthi uthando lakho liyanginqoba. So manje ngicela same nawe sibe munye, konke kube kuhle. So manje Ufanele bekhuluma naye washo emangangeni. Namhlanje umembeso. Umembeso. Oqhamuka kanene kaZwelibovu. Uzombeswa mina, yebo, ngibeswa uSibongiseni Mene. Sanibonani. Again. NginguSimangele mina wakaShozi. USibongiseni Nene la eZwelibovu phesheya. Sesisemaphethelweni omcimbi womembeso kade sizombesa uzombesa uSibongiseni la ekhaya. Sinethemba lokuthi kuhambe kahle. Kona isikhathi sesihambile kodwa I just hope ukuthi wonke umuntu uhlale kahle. Bafethu, okokuqala nje kumele ngibonge indlovukazi yami futhi uMashozi, Simangele bafethu. Hhayi, lo muntu udlala indima enkulu kakhulu kulo mcimbi, uyena obengilekelela kakhulu nabo bonke abantu. Kuyasho ukuthi upartner wami wangempela. So kumele ngiqale phansi futhi ngibonge nomndeni wami ngokungisiza, bese ngibonga nawo umndeni wakwaShozi ngokusamukela ukuthi sihlale sibe comfortable la ekhaya. So ngithi angibonge nje kubona wonke umuntu owathenga umcimbi wethu. uNkulunkulu ababusise, bahambe kahle, bafike baphephile emakhaya. Siyabonga kakhulu guys, nani nisiphathe kahle, benisicela njalo ukuthi Ngiyakuthanda phela. Love you too. Siyabonga kakhulu. Nami ngithanda ukubonga abazali bakithi indlela abazikhandle ngayo ngalo mcimbi. Ngibonga abangani, ngibonge iy'bafethu kunabangiphe izipheko, ngibonga angiqedi. Sila sikhona nje ngezandla zabo abayilulile, ukuthi nje bayilule nakwabanye. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Sure.